OkaKhuzani uhluleke ngisho ukuyibamba emva kokulalela iy'ngoma zeGcokama Elisha ey'mbili. Uzokhumbula ukuthi iGcokama likhipha ingoma lifeaturishe uNomcebo laphinde lakhipha ingoma lifeaturishe uMawu. Sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lo musa njengamanje. Ukubingelelayo uyena Mathinda Cosi intombi zomqhamula amehlo akhe abanyeza baqhamela imali thiwazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela wenze ukulungela upress subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufakela ama-video kube wena oqala uthola notification. Owaziwa ngoMax Makhanya laphana-ke kwezendlamlenze uthi uwumlandeli kaKhuzani. Angiclarify bafethu ukuthi uwumlandeli noma kasiyena, kodwa yena ngokwakhe isayidi ajwayele ukuliseka elaKhuzani. Uveze ukuthi iy'ngoma zeGcokama Elisha zimbi ziyabheda, njengoba-ke eveze ukuthi le feature khona Nomcebo iney'nsimbi zakudala kanti-ke inomyalezo ongatholakali kahle kwase kuzoba ukuthi leya feature khona uma uyinsimbi zi-right kodwa-ke abaculi bakhona bayabheda. Uveze nanokuthi iParis iyona eyayimnandi kakhulu kunalezi ngoma. So kujwayelekile-ke abafethu ukuthi abaculi uma ngabe bekhiphile abantu abasuke behlaziya noma basuke bebheka ngaleso sikhathi bese bethe ingoma ethile edlule ibimnandi kunale, kodwa nangaleso sikhathi uthola ukuthi yayigxekwa ngale ndlela ayigxekwa ngayo. UMax ungomunye wabantu ababegxeka ingoma ekuthiwa iParis ngalesa sikhathi iphumile. Awamaningi kawami kodwa njengamanje ngiphathela wona umyalezo kaMax. Ngizoxolisa kakhulu ngesound ethi ukugqiba izwi lakhe kodwa-ke yenziwe uyena umnini video. Wena okwakho ukuthi wenze sure ukuthi usubscribe ukuze njalo uma ngilethele ihamba phambili uyithole ishisa zinjalo. Xoko ma Red Nation, asilikhulumeni iqiniso bafowethu. Le ngoma le ethi iGucci uNtuntsula featuring Mahu. Cha bafowethu, insimbi ziyalaleleka kodwa ama lyrics nama voices awahlangene bafowethu, inhlapha nje, ungathi amasimba omthini akuhlangene bafowethu. Cha, insimbi zizodwa ihlangene kodwa ama voices alabaculi boyi2 uNtuntsula noma Hu akuhlangene bafowethu. Ya, akuhlangene bafowethu, inhlapha nhlapha, amasimba nje engoma lento lena ekhishwe uDunudunu uNtuntsula umfoka Manqele ukhiphe nje ubuthuvi bengoma bafowethu. Bese kuba ishephisi ejezini, uyabona-ke ishephisi ejezini bafowethu ivele yawuthephisi ngempela, isinamfunamfu sengoma yinto nje, amasimba nje engoma yinto bafowethu obonayo ukuthi engathi ungakhipha ama-voices usale nje iy'nsimbi kuphela, ngoba iy'nsimbi ziyisidala, uyabona ungathi udlala umculo wama-90s laphaya kwi-sound. When it comes to i-sound ungathi umculo wama-90s, balande lesa sitayela lesa sigqi sakudala lapha kwi-sound, kodwa when it comes to ama-lyrics ayinamiyalezo, ama-voices akhona ayinhlaphanhlapha, umsangano nje. Uyabona ivoice kaNtuntula featuring uLwandle kwakuyisinanqa sento bafowethu, kwakuhlangene kuyimbumba kuhlangene nesound, kuhlangene nama-voices bafowethu, kwakuyisinanqa sento, yayimnandi leya nto leya. Kodwa yabona kulama single awu-2 lawo, lama single lawa awu-2, i-dual single le ishephisa ejezini iGucci. Cha bafowethu, inhlaphanhlapha lento yenu yimbi bafowethu. Mina akanginandaba, seningawakhulisa ama-views bafowethu, seningawakhulisa ama-views vele-ke ukuthi iwu-number 1 kuma-trendings kuchaza kona ukuthi sikhuluma ngayo hour to hour, njengoba namanje ngikhuluma ngayo nje vele-ke izoba number 1 ngoba utrenda ukuthi sikhuluma ngayo. Asinandaba ne-trending, ilula i-trending, whether utrenda kahle or utrenda kabi uzoba unumber 1, uyabona. Mase sikhuluma ngayo-ke nje ingoma amasimba bafethu, into embi leya nto uma uyidlalile ayiphindeki, ayiphindeki bafethu, ngoba manje laphana kule nto abayishoyo khona manje uyathandwa khona manje futhi uyacomplain ukuthi uthandwa kakhulu khona manje futhi ufuna ukuthandwa khona manje, uyi-checkisi sejezini, amasimba nje into ongazi ukuthi ithini kahle kahle. Ufuna ukuthandwa noma uyathandwa, uthandwa kakhulu, ingomani lento eniyikhiphile bafowethu? Yini lento eniyikhiphile? Uyabona? So bafowethu Ngicela nje nikuthathe lokhu nikugcine kamini ukuthi ingoma ekhishwe uMtuntula Dunudunu umfo kaManqele featuring uMahu featuring uNomcebo Zikode, lezi ingoma zimbi. Khulisani-ke ama-views nishaye o-30 million, kodwa iy'ngoma zona zimbi kade niyasidakela.